Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu ngqanje ngaphuzu umatshithe qomani. Bathi ufane phansi emncane ontanga bathi dabethi mdala nti cha bamsukela bakithi ngane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamalala lo delibishes bathi ntobe zimdansa ngentshebe. Lithi muhle webhuntsubhuntsum. Omuhle wematshithe qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi, ngiyathemba uyaphila mfowethu. Well, ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Uthi mfowethu ke nginenkinga la. Ngahlangana nentombazane enhle ngasemsebenzini. Njengelunga lekhaya lenjabulo. Ngaya kuyo, ngayibingelela yavuma. Sakhuluma kwamnandi. Ngagcina sengimphelezela ngamshiya ngakubo. Ngathi sengizovalelisa nje, ngabe ngikhipha ifoni, ngacela inamba. Wangaciciza, wanginika, ngabe ngivalelisa ngehug. Well mfowethu wenza kahle kakhulu, ngiyasincoma isenzo zakho. But next time mfowethu kufanele uqaphele, yabona ngithanda ukuthi ulinde umuntu azafike la eyakhona azathi hayi ngiyajika ke la noma hayi ngiyangena ke la kuyima ufuna ukuthatha inamba. Yabona inamba ithathe nini? Ithathe ngalesikhathi nisakhuluma naye, kusahlekwa kusamnandi, nisahamba endleleni. Hayi ukuthi azafike la eyakhona kuyima ufuna inamba. Ithathe nini? Ngalesikhathi nisahamba, whether nisemotweni, mhlambe etekthini, isahamba iteksi ungamlinde sethi hayi sengizokwehla kuyima ufuna inamba. Yabo? So nakhona mangabe usuyithatha ngithi mina khombisa phela nangezenzo, yabona, ngikhombisa nangamalungu omzimba wakho, yabona. Muthanda ungasho nje ukuthi mawuthanda ungayicela muthanda ngicela ngiphi inamba yakho ubufaka isandla sakhe ephaketheni uyikhipha, yabo, khipha ifoni ukuze ezoyifaka. Noma mawuthanda uvela uthi nje ayithini inamba yakho ubufaka isandla sakhe ephaketheni uyikhipha, yabona. Kuba nzima intombazana ukuthi kuncishe inamba mangabe wenza kanjalo, yabona. Futhi mawuyithatha khona kusahlekwa kusamnandi, yabo, ukuthi nje ingxoxo phakathi kweni isavutha amalangabo sofuna inamba. So kuba nzima na ukuthi vele kuphoxe ithi nje mhlamba hayi uzoyenzani inamba yami, yabo. So kuba nzima, yabona. So iyakunikeza ke lapho, ingakho ngithi thathe nini ngaleso sikhathi, ngoba mangabe uzolinda uyiphelezele izifike mhlawumbe uzuyibeka esangweni kubo, well kungavele kushintshe ugcina usuthola imibuzo engasile ukuthi uzoyenzani inamba yami, yabo. Noma vele athi hayi angimnikeze umuntu engamazi inamba yami, usulinde walinda waze wafika la yakhona. So next time ungalindi isikhathi eside kanje. Kodwa uthi mfowethu ke mfowethu uthe ngathi sengizovalisa nje, ngabe ngikhipha ifoni ngacela inamba, wangaciciza wanginika, ngabe ngivalelisa ngehug. So nakhona ngiyakunoma ngehug mfowethu, yabona. Likho icala ekuthatheni ihug, yabona. Thatha nje ihug inkosazana noma athi uyaqala ukuyibona ngalelo langa, usuyithathile inamba bese uyatshela ukuthi hayi ngikujabulelile ukwazi inkosazana, ubuvula izandla zakho thatha ihug. Ungathi ngiphi ihug. Mawenze njalo ngeke zikunika zihug. Mancane amathuba ukuthi kunike mangabe wenze njalo. Unginikeza ihug, yabo, uyadabukisa ke manje, yabo. Kanti mangabe umtshela ukuthi ngikujabulelile ukwazi ubuvula izandla zakho. Ngezandla zakho nje kuphela ngokuvula naye uzosondela, mhlambe naye mhlamba akutshela ukuthi namputhe ngikujabulelile ukwazi, yabona. Especially mangabe kade inkulumo yeni imnandi phakathi kwenu. So wenze kahle mfowethu, boyithatha ihug. Kodwa phela mangabe ungazizwa kahle hayi uyishiya kanjalo. Kodwa ke nje mangabe uyinsizwa oyithembayo uyithatha ihug mfowethu, alikho icala lapho, yabo. Njoba ngisho ukuthi ihug ifana nokiss, yabo. So kungenzeka uthole, kungenzeka ungayitholi. No kiss nawo kuyenzeka ukuthi uyasondela umtatakhe. So akulona icala mfowethu, but into ebalekile wena ukhombisile ngezenzo zakho ukuthi uyinsizwa. Into mangabe ifuna uyayenza. Kodwa ukuthi mfowethu ke ngeqise usuku olulodwa bese ngiyamfonela ngo-8 ebusuku. Ukhumbule njalo, ngithi ngikukhumbuze lezi zinto khona ungeke uzuyikhohle. Isikhathi sokuthi ufonele intombazane mangabe nje usanda kuyithola, mhlambe phambi kwayizolo kade uthatha inamba yakhe, so usufuna ukumfona, ngithi weqisa usuku noma 2 days mangabe uthemba kakhulu. So mangabe usufuna ukumfonela, mfonele from u6 wantambama noma sebusuku
kuya ku-9 wasebusuku yabo, from 6 kuya ku-9. Ungamfoneli ngo-5 kusuke kusa-early, ungamfoneli ngo-10 kusuke sekulate. Why umfonela ngo-6 kuya ku-9? Ngoba ngaleso sikhathi mhlawumbe uzobe izinto lezi ezibalekile afuna ukuzenza busy ngazo usukwini uzobe sezenzile, noma mhlawumbe mangathi usabhizi mhlawumbe uzobe engasabambekile kakhulu yabo. So uzobe sekwazi ukuthola isikhathi sokuthi akhulume nawe, noma mhlawumbe uzobe sezibukela i-TV ama-soapies lawa agcwele yabo. So mangabe ufona ngaleso sikhathi usemathubeni amahle ukuthi ayi-answer ifoni akhulume nawe, ngoba mangabe uzofona ngo-5 noma ufone ngo-4 nje, cabanga ufona ngo-4 izovela i-answer ithole ukuthi awena bese hayi ubuye ngifonele yabo. Then mangabe usuthi uyaphinda ifonela mhlawumbe ingabe isayibamba ngoba uyakubona ukuthi awuvela ufone nomnini, awukwazi ukuhlela into zakho. So hlela into zakho ke mangabe insizohlaniphile. Kodwa uthi futhi ke ngeqise usuku olulodwa bese ngiyamfonela ngo-8 ebusuku ngibike ukuthi inamba yami le. So nakhona phela ungavela uthi hayi inamba yami le, vele phela inamba yakho kanti ufona ngenamba kabani yamngani wakho yabo. So kuba ngcono noma kuzwakala kahle mangabe uzothi inkosazana inamba yami le engitholakala kuyona yabo. So ubobeka kanjalo umthetho hayi inamba yami le engitholakala kuyona. Mangabe uzothi hayi inamba yami ke le vele inamba yakho, so uthi angenzeni. So mangabe usho kanjalo ukuthi inamba yami le engitholakala kuyona usukumtshela indirectly ukuthi akasave inamba yakho yabo. So ngeke ngithi enze njalo, umtshela ukuthi hayi inamba yami le nkosazana engitholakala kuyona. Then mangabe naye enesifiso sokuthi ngelinye ilanga akubone, mangabe nentshisekelo ngawe uzoyisave inamba yakho. Njengoba ngisho ngithi mhlawumbe ungagcina usubona nange-status sakhe ku-WhatsApp sesivela, oh that's indication leyo enhle ukuthi uyisave inamba yakho yabo. Kodwa-ke uthi futhi ke hayi yenzeka imhlola, yangibhalela imessage intombi ethi I enjoyed spending time with you but I'm lesbian. Ngathuka ngavele ngayishiya kanjalo. Kumanje angakayiphendule, ngaba ne-connection nale ngane, iyona into eyangenza ukuthi ngiyithande kakhulu. So ayivala lapho kumfowethu. Ngiyabona, ngiya-understand mfowethu ukuphoxeka kwakho. Yabona umuntu okade ukhuluma naye kumnandi so uyathola ukuthi uyi-lesbian yabona. So ngiya-understand ukuphoxeka kwakhe, kuyona into elula leyo yabo. Nawe kade mhlambe ususibonela ithuba la yabo. Kodwa-ke into ebalulekile la mfowethu ukuthi uhloniphe imingcele. Kumele uhloniphe ini? Ama-boundaries akhe yabona. Emakhaya amakhosi kwezinye indawo ayalwa, amanye agcina ngokubulalana bangwa ini? Imingcele. Ngoba uthothe enye inkosi igcina isifaka umuntu endaweni wenye inkosi yabo, gcine sekucatshwana. So indaba ungakwazi ukuhlonipha imingcele. So nabantu kufanele ukwazi ukuhlonipha imingcele yabo despite whatever ama-intentions akho ngalowo muntu yabona. Kodwa imingcele kufanele uwazi umuntu ukuthi okay angikhosi la yabo. So le ntombazane into ekufanele uyihloniphele yona ibile nazo isibindi sokuthi kubhalela imessage, ibe honest kuwena, ikutshela ukuthi lesbian. So mangabe lesbian kusho interested kwamanye amantombazane, not kwi-opposite sex noma kubantu besilisa yabo. So kufanele ukuhloniphe lokho as much as kukuphoxile, but kufanele ukuhloniphe yabona. So mhlambe mina into engaka-advise ngayo la, ngoba le ntombazane uthi akakayiphenduli namanje, mhlambe into ongayenza ukubhalela imessage umtshela yazi iyangithusa imessage yakho bengayilindele yabo. Kodwa-ke ngiya-understanda lokho and anginankinga nakho yabo. Umtshele nje kanjalo ngoba ngabe umziba kanjalo yabo, it's like yabo nje. So ngathi awunendaba nawe yabo. So mangabe umbhalile kanjalo nawe uzobona ukuthi hayi futhi awuzange uphatheke kabi yabo. So vele kuyenzeka mfowethu izinto zikanjalo emhlabeni yabo. So mangabe umbhalele lo message mfowethu, ngiyacela ukuthi umbhalele nje just ukumtshela nje ukuthi hayi ayikho inkinga ukuthi nje imessage yakhe ngithusile, bengakulindele lokho kodwa nginankinga and nami ngijabelile ukuspend isikhathi nawe yabo. So naye ingane izo-relaxa la ikhona ngoba iyabona ukuthi hayi awuphathekanga kabi, awuzange uphoxeke yabo. So mangabe uthula kanje it's like uphoxekile
noma mhlambe uyakhala la ukhona yabo yonke leyo. So bhala nje lo message noma athiwa mhlambe sekuphela u3 days noma u2 days usamzibile, bhalele lo message just ukuthi relax. So njengoba ngisho uhlonipha imingcele, ungaphushike ngenkani bese kutshelile ukuthi uyi-lesbian, yabo. So ungaphushi ngenkani, yabo. Mhloniphe nje kanjalo, move on. Baningi labantu mfowethu, awuluzanga lento ukuthi mhlambe mangabe izinto engahambi kahle kule ntombazane uyijetaza ngiluzile, awuluzanga nhlobo, uzothola omunye umuntu, uzomthola omunye umuntu right ozokuthanda akuhloniphe ngalendlela ofisa ngayo, yabo. So mangabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi uqeqeshiwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.